Siyawudla lo mntwana. Kuthenya namhlanje Samarisburg eWili. Sizomfoka Mkhize uDade Amabutho. Sizodle njengohla lojwayelekile. Perfect. Ungabinyunje wena unje ayike ebona indaba. Sibambe njalo ngomthetho omdala. Umthetho omdala sinyuka nabo siyaphashwa wena. Bye shosha.
Hey,
Fire!
Osekumphazamisa nje kakhulu angeke umuntu emali ngizikhulumela ngomlomo kodwa manje wamsindo enguzwa lapha sekuthi angimemeze ngayo kumama uxoloke kancane wensizwa engazihloniphi induna wensizwa engazihloniphi induna khuluma intsha la manje mfeza ubutsha manje khuluma intsha engela mhlawumbe ngazi ngintsha nja ngikwathileka ukuthi ngiziveze umnjalo ngicela ukubingelela amakhosi ngokukhulu ukuhlonipheka lo msindo entoni udala lana ngidelela amakhosi ngidelela iy'nduna anokubuza ensizweni engaziyo ngithi shaka mpela ikhanda mina ngiyangizwa ngiyacela-ke nsizwa asihloniphaneni and ngiyagula mina uma ngezaphatha lena ngigula ngampela mangingahloniphi induna ngithatha inhlonipha baba emakini kusho ukuthi ngiyacacaza nsizwa ake ngidluleke lapho nsizwa ngeke nithi kunamakhosi nenzishe ngiyaxolisa ukuthetha phambi kwamakhosi la mfowethu ungaphathekanga sikonje ukunamukela nonke insizwa ngokungena kwenu phakathi kwekhaya siphoxwe isimo sezulu isidawu sinezansi lapha insizwa lapha ezotshekethula khona akutshekethuleki ngiyazi ukuthi uma ngabe uphethe induku insizwa kuyaguleka njengamanje insizwa zakithi nifike sebekhulumile bakamtheni kwawukuthi sihloniphe ukungena kwensizwa ngoba siyakwazi umsebenzi ukuthi kunjani abakamthembu bese bebikile ukuthi bazokwenzani phakathi kwaleli bala okwami-ke ukuba ngidlulise ukubonga kwabakamthembu asebebekile inkulumo ukuthi kaMkhize baletha undodakazi wabo badlulanga kusho i-teaspoon kuleli bala ngifisa ukusho ukuthi uDedani'S lo owendiselwayo uzalwa ugoqogoqo intoni ekhaya kitchen ugoqogoqo lo ngoba ngiqonda ukunqamulela bakwethu ngingakhuluma mhlawumbe ngize ngijike ethawini ngimemeza ugadlu lwentaba ubahamba bembuza ethi mfana ngowaphi ingalo uzihambile-ke ngenxa yezepolitiki niyazi gadlu lwentaba mahamba bembuza bethi mfana ngowaphi ngampela kwenza njengoba ngiwubeka lolu mlando ubeka kabi ngibamphela imike mina ngikhuluma ngihambe manje ngenxa yempilo nami futhi hey ngiyatotoba kodwa-ke insizwa njengoba ngisabika ukuthi le nsizwa abaningi bazi ukuthi uzwelini bazi uzwe nje kepha uzwelini mangabe ubuka umlando wale nsizwa awuzwa ukuthi lo muntu wathi uzwelini ezelwe umuntu ezelwe uyawubona manje umlando ozenza kusho ukuthini uma ulalela ngiyathanda-ke insizwa zakithi njengoba nifika niphuma kuzona zonke iy'nkalo angiqedile ngayo ngiyazama ukunqamulela kodwa njengoba kwathiwa ugadlu lwentaba uzwelini ezalwa uzwelini ezalwa lo muntu
ugadlule intaba bembongela umtezelo senu kwalina senu ufakazi bento lapho lo muntu uzelwe nayo lento ayiyona yena ke uzalwa umvasho uKhize Tayibona uKhize Tayibona selo umvasho uzalwa uStimela uStimela yena ezalwa isitatimane sikaManombolo Ngizwe ngisho isitatimane sikaManombolo ukhokho wethu loyo osizalayo esizala nje nokhokho zitsizwa zakithi waye nabo nabafowabo ngeke ngisakwazi ukuthi ngikhulume ngeke ngempela nishonile la ngiyanamlela ngizamunamlela kukona konke lokho engikhuluma kodwa ukube ithuba belivume kahle sivuleke endaweni evuleleke kahle bengizosho yonke indaba ngoba nabafowethu bakhona ngisho nobaba omncane abafowabo bababukhulu bengizobasho bonke hayi ukuthi ngibajomba ngoba ngeya ngibona indlela ukuthi ngicela basinamlela umnamlela wethu bebafowethu sibonga wonke-ke umthimbo ofike phakathi kwekhaya iy'nsizwa amabutho umhlabuhlangene wonke iy'nsizwa ey'phuma eGoli iy'nsizwa ey'phuma oLundi kaNongoma bonke nje abasemzini bafowethu abasemsinga balaphi abafikile umkhanya kude ongakaniwe uyaguga unyoko ongakaniwe uyaguga unyoko
Okay. Ngizwe
sibe khona lapha phakathi komuzwa komkhize Embo la sikhona kuyiqhawe lethu kuyinkosana yesifundazwe saKwaZulu-Natal emlandweni we-African National Congress udokotela Zweli Mkhize la iganisa khona indodana yakhe uDedani'S udokotela ukhabazela uZwelini malonakala linje aphathizwe uyayivumela siyabonga kakhulu ngenza kwethu isikhathi manini khona ukumkhatha hey obala bashisa impepho isebela manini ngenza kwethu ayifisho le nto izomasipala ngeke kulunga impepho What is group is color ngale akaphutha ukubala umuntu intombi ishala aphi intombi ethuza kwesizwa stop isizwe stop sano esizwa handa umlando manje intombi ayistop isizwe ulayino stop wensizwa uDedani'S uZwelini aphathizwe igama lakhe akwazi-ke ukuthi kungaba semlandweni ukuthi ngalesikhathi amabhunu esivalele ngethemba lokuthi ukhongolose uzolukhulula lelizwe laseNingizimu Afrika kepha baba seba nelivumelwane ngale ngasese zokuthi amabhunu azoqhubeka aphathe izwe laseNingizimu Afrika ngomnotho thina sinikeze nje ama-trophy nokwahla kwenyuka kulelizwe umnotho uhlale kubo nomhlaba uhlale kubo namanje-ke into esiyikhulumako manje sisemshadweni wendodana kababa ukhabazela okuyiyona ayisiprofetho sokuthi ngelinye ilanga udokotela uZweli Mkhize akawukhuthukisa isifunda sawo kuphela uyoba uthuthukisa eNingizimu Afrika njengamanje-ke ngicela ukuthethela insizwa uSusimpi Ngubane ukuthi asondele phambili kube khona amazwi awabekayo ngoba siyagoqa manje unkulumo nje mfishane ka-10 minutes la sikhuluma khona senza umlando egameni likababa udokotela uZweli Mkhize sicela ubaba Ngubane asondele phambili
Bathi kuza ntu obalekela Angobe mikhojo obalekela Amakhosi nakithi ngibingelele wonke inkosi yami ngithi khona la ngilapha ngibingelele namakhosi wonke cha lenduna zensizwa mdidiyeli makhanya insizwe ephuma eGoli insizwe ephuma kaNongoma insizwa ephuma Olundi insizwa ephuma zonke indawo eMsinga nentombi zonke ngibone intombi esiyakuyona lena elokhuzeni ejozini emulayo ngomhla ka-30 uJulayi ikhona lana phakathi nendawo vele ntombi kancane yakhona-ke ejozini ngithi angilofakaza lana msakazi ukuthi kanti-ke amakhosi angithi akhona iy'nduna zangithi khona into engangiyikhulumile lapha kaNdimande sizofakaza konke-ke lokhu esasikushoyo ukuthi nangu uZweli namhlanje sizoshadisa indodana yakhe uDedani'S uDedani'S ezalwa uZweli Mkhize sizofakaza-ke kulo muzwa kaMkhize ukuthi hhayi sasingakukhulumeli ngaphandle kweminye imizwa sasikhuluma lekhaya futhi siyakhuluma ukuthi uyena umuntu esibona kufanele bumongameli umakhanya izotshela yonke inkulumo awudini ucele ngagcineni izobhala umakhanya ngiyabonga msakazi angazi umnembuzo wakobuza ukuthi uma ngabe kuvuka amacala sekwenza njani ngathi umfulo sowuwela sesifike kona vele emafanele bomongameli laba la KwaZulu Natal babeko macala awu simshela kulo ihlombe ekubaba Ngubane ngicela umshela kulo ihlombe Khaba kulo semshadeni lapha wensizwa uDedani'S uZwelini linje aphathiswa igama lakhe kuyenzeka kube paragraph engani negama laseMaritzburg ePeter Maritzburg isentence elide kunawo wonke South Africa eleli gama lala Mngungandlovu ondongayiboni njengoba ke manje sidedela ke induna ucele ukuba izofakaza ukuthi ngempela nje basihlangane nje lapha sizoshisa impepho emzini wakhoKhabazela ukuthi sidinga ukukhanya bakwethu lapha ke eNingizimu Afrika iGoli induna zakhona asisikhanisele Hawu ngiyabingelela mphakathi ngibingelela amakhosi ami wonke ngibingelele nenduna zonke nengihamba nazo okhulumayo uDumisani wakaCele esigodini saseMpande okhulumayo uDumisani wakaCele esigodini saseMpande kunkosi ushifu uSusimpi wezuma njengoba siphumile siyiGoli cha siyawubonga umcimbi esiwumenywe uKhabazela egidisa indodana yakho uDedani sithi-ke thina phelela Zulu ayihlangani imhlathi eyazanayo selonakeleke lelizwe maZulu mancamalala kodwa sangalungiseka futhi alonakele kakhulu kodwa lonakele kakhulu sangalungiseka siyabonga-ke nje ngihamba nenduna zami ngithi-ke cha nathi siseGoli amahostela wonke sithi siyayibeka insizwa kaKhabazela sithi ayiphathe nabaphethe sicela badedele abanye manje ngoba siyabona ilizwe liyehlathini liyasha impela ilizwe liyasha ilizwe seberun ikhantri engathi barun fish and chips hayi asazi impela madoda cha sithi-ke ngiyabonga kakhulu ngibonga ukuthola ithuba ngibonge nje kakhulu impela mancamalala ngiyabonga
Awu siyabonga wengane kwethu simshale khulu ihlombe ubaba ucele uqhamuka umele induna zonke zase Johannesburg ezama hostel ahlukahlukene ngoba kufanele sicacise lokho induna lena emele ama hostel wonke aseGoli njengoba khuluma lokukhuluma nje okusimangazayo ukuthi bakwethu bacela ukuthi ukhabazela bamthuma udokotela uZweli Mkhize ukuthi azolungisa lo monakalo owenzeke ezweni laseNingizimu Afrika olokhu inkosana kakhongolose ngokuphatha udokotela uLangalibalele Dube elele kwaSinatali ngeke ayivume emalibeni ukuthi izwe libhuduzwe kanjena siyakhala ke manje Amabhinga mina mkhankasi mina ngumongameli already ngithi mina njengomongameli wamabhinga ukhongolose iNingizimu Afrika yonkana the whole of South Africa if they can't fix their mess this year they are gone munye kuphela umuntu ozolungisela lizwe lase-South Africa udokotela uZweli Mkhize babehlulela kakhulu ngibonise ukubosela upolitiki phambi kwamakhosi kodwa mabonakele kuyonakala ngenza kwethu besicela-ke ukuthi samukela amakhosi amabili njengamanje inkosi uShinga isondele phambili namanye amakhosi akhona akuzokwazi ukuthi nawo afakaze ukuthi awahleli kahle njengamakhosi adinga ukuthi izwe lilungiswe siyabonga kakhulu wena wandofo wena wandofo yabazitha Ngubane nabo Twitter futhi. Sihle mabuso. Sizofollowa. Daily news. Asipani nebe. Hayibo. Oda. Una. Angibingelele. Umuzi waka Mkhize bakhabazela. Bingelele induna. Zonke ikhona namakhosi akhona wonke. Induna zeyinsizwa amabutho wonke intombi umndeni wakaMthembu okuyilapho nami ngizalwa khona umshana wakaMthembu size lapha nje size lapha nje uzocacisa indodana kakhabazela Dedani'S
nentokazi yakamvelase sikujabulela kakhulu usuku lanamhlanje lokuthi lusihlanganise amakhosi wonke akhona lapha zokweseka-ke lo mcimbi omuhle kangaka bake khona neyintombi khona namabutho siphelele sinisizwe sonke njengoba amabutho ephuma ehla ngasezansi silapha nje ukuzoseka nangu umfowethu ukhabazela ekutheni kulo msebenzi onzima kangaka wokubusa izwe simdinga umholo njengaye osebenza eqhaza esimbonile singamakhosi alapha KwaZulu-Natal siyafisa-ke ukuthi ukhabazela simnikeze wonke amandla ukuthi asihole njengezwe South Africa siyamnikeza amandla ukuthi ahole lelizwe siyawubona umonakalo usudalekile kulelizwe ziningi izinto esesizibonile kushukela upetrol asikwazi impilo yabantu inzima kakhulu siyamdinga umholo njengaye ozokwazi ukuthi ucabangele abantu akwazi ukuthi abantu abahole ngeqiniso njengoba simnikeza yona simnikeza amandla futhi sithi sonke emkhulekweni yethu asimbeke njengamaZulu yena simphakamisayo njenge-South Africa yonke sitakasithathe lesi sikhundla sokuba abe ngumongameli asihole isizwe sase-South Africa cishe khona lapho sofikenela khona ngiyabona Ikunzamdo itsho seyintaba sayibopula zikhipha sibale ekhaya kubokasambo ugoqagoqa inyana ekhaya igijima ujikijela umuntu ngensundu baze basamadoda sebikelana ethi nomsomubi abana mabandani ugato nezintaba umthola kwaZulu baze amadoda pitoli usabela amabhuma mbizohlange ungene kanjani kwadlangezo uzinte mahilela umbhobho yabachumela umagade nyelela inyama yamkhonto sasangamanje hawithi ababaza amadoda ikanutaka dhonyamalala wabuya ngovivi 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 dhonyamalala wona wasembo umenjalo gobeka sithando kabafela kakhulu ke inyosi mangabekela ithuka ukukhabazela kanjena kuyaziwa ukuthi emlandweni waKwaZulu-Natal nasemlandweni wesizwe samaZulu isizwe samaZulu isona esiyimpepho lezo zonke izizwe zama-Afrika futhi siyithanda zonke izizwe ngoba eke umlando wethu uvumela ukwengamela eke zonke izizwe njengamanje-ke kuyaziwa ukuthi emlandweni ayikho inkunzi eyakwebe kwaKwaZulu-Natal eyangakhonya ngaphandle babe sihlakazile sihlakaziwe noma singahlakazwanga asibumbaneni singama-Afrika sazi ukuthi yini inkunzi ezolamulalela izwe ukhabazela amavoko uZweli Mkhize abomongameli mangunjalo yanyiva bebecela-ke ukubuza ukuthi-ke mhlawumbe inkosi ekhona lapha uqabhashe umadanga asondele phambili ukuthi njengomunye wamalunga kakhulukazi asaqavile kule ndawo yakithi kwaZulu ngabe mhlawumbe lokho kushiwo ngamakhosi uyavuma noma uyakuphika yini uyabuza umthetho ngoba sicela-ke ubaba uBlose asondele phambili azosho ukuthi njengoba sikhuluma nje thina mina already sengumongameli already wayazi ngasho ngathi ikhabazela ziyawushika izinto ubungqongqoshe undunankulu ungqongqoshe weminyaka ehlukahlukene kodwa mina ngavele ngaqhushe ngawumongameli namhlanje kuphethe mina nami ngizama ukusondeza kulezi ikhundla umongameli kufisela lento engiyizwayo
Ngelo ndaba ezitha. Amakhosi esizwe nenduna zonke ezikhona emgaqweni wakakhabazela. Ngibingelele osingaye singabo la bese ngibingelele uGcwabe kayihlanda ngokukhethekile. Nathi sizofakaza la ukuthi njengoba sisehlakene ezihlukene zaKwaZulu Natal kwezifunda ezihlukene sikhuluma into eyodwa ukuthi noma ngabe kunjani kodwa kwayihlanda simfuna xokeme phezulu. Akusho-ke thina kusho intaka esikuzona ngabe zepolitiki ngabe inhlangano eziyimele kube umphakathi wonke nje wakhela KwaZulu Natal nesizwe sonke sase-South Africa. Kuyenzeka-ke ukuthi ngeyikhathi njengoba sifisa ukuthi okaGcwabe asihole bese kusuka iy'nhlaka ey'hlukahlukene kwezinye iy'fundazwe seyifikile zazosikhulumisa njengabantu abaphethe le ndaba kaGcwabe ey'nhlakeni ey'hlukene. Zifikile iy'nhlaka ey'hlukahlukene ey'qhamuka eFree State, kwafika iy'nhlaka ey'hlukahlukene ey'qhamuka eNorth West, bafikile futhi abafowethu bey'nhlaka ey'hlukahlukene emazingeni angafani kusukela phansi kulokhaya kuze kuyophuma phezulu abazokhuluma le ndaba. Awakapheli amasonto amabili ukade kufike abafowethu bey'nhlaka ey'suka amazingeni aphansi baze ziyophuma emqondweni abaqhamuka e-Eastern Cape. Awukapheli u2 months siqalile ukuba ney'ngxoxo nabafowethu baseMpumalanga. Engisho ukuthi-ke ngizama ukuqinisekisa ukuthi okaGcwaba kusho nje thina ngoba simthanda, kodwa kusho izwe ngoba libona amagalelo ney'nto ey'ningi akubonakala ngathi kungafanele ukuthi ahambe ayoyihlengahlengise ukuze izwe lingaphunyuki libuyele la sasililande khona kanzima. Sisho njalo-ke Gcwabe ukuthi zimisele, siyazi ukuthi kwakuthatha isikhathi nokuthi uzuze uvume ukuthi sikuphakamise. Ake sijabulele-ke nokuthi amakhosi wonke aseyibonile futhi asisekela. Uma ngabe iphethwe amakhosi kuthina isivusela uhlevane ngoba inhlangano ebusayo yayakhela esisekelweni samakhosi. Inhlangano ebusayo yayiholwa ngobaba uJohn Langalebeleni. Uma ngabe kunjalo-ke kusho ukuthi sihamba ngokuyiyona. Siyabonga kakhulu-ke uMfokabhlose amazwi asewabekile ngaphandle kokuphana semaseko nganza kwethu njengoba-ke siyawahlahluba umfowethu sicela kumnikeza ubaba ukhabazela ithuba ngoba sazi ukuthi ngempela iyenqwaha ngoba ukhuliswe ngenhlonipho, kodwa ekugcineni kosuku mayethunywa isizwe sonke sakwaZulu nesizwe zama-Afrika wonkana ukuba ayothumbulula umonakalo osubonakele. Angiboni mina kufanele-ke abe ngempela ngabhekisana nalokho. Cela ukunikeza ubaba uZwelini ithuba ukuthi akwazi ukuthi-ke akhulume. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Siyafisa ukubingelela amakhosi phakathi kwethu, amakhosi avela kuzo zonke iy'funda zalapha KwaZulu Natal. Ngiyafisa ukubonga bezitha, siyabonga ukuthi nisihloniphe, nizoba ingcenye nathi namhlanje. Bonke iy'nduna ezikhona ezivela kulo lonke lalapha KwaZulu Natal lezi ezivela eGauteng. Nizwile-ke bebeka lapho ukuthi ey'nduna eziningi ezivela emahostela ahlukene eziphakathi kwethu. Ngiyafisa ukubonga kakhulu. Ngifisa ukunibonga nokho ukuthi nibe khona phakathi komuzi wami Mkhize ekutheni
nizosibambisa umsebenzi obuwenziwe. Kodwa ke ngifisa ukudlulisa futhi abaholi abakhona abavele enhlangene ezihlukene zobuholi phakathi kwenhlangano zikakhongolose nomphakathi. Yebo ke ngizobeka nje izwi elifishane lokuthi amakhosi asekangikhulumisa njobebeka namhlanje enduna sezizaphimisela. Siye sithi ke uma kukhulunywa lolu daba sithi cha kuhle kwazeka ukuthi sikhuluma ngodaba oluphakathi kwenhlaka zikakhongolose okufanele ke thina siphendule uma sesibuzwa yibo noma sesithunywa yibo. Kodwa siyakuhlonipha kakhulu esikuzwayo nikusho, siyakuhlonipha kakhulu esikuzwayo nikufisa ukuba kwenzeke. Esingakubeka nje ukuthi inhlaka ke lezo zikakhongolose zizokwenza zihlangane zicoce. Kodwa uma ziza kithi sizokhuluma nathi, thina ke singakubeka ukuthi selokhu sazinikela ekusebenzeleni umphakathi. Sazinikela ekutheni uma selokhu abantu besahlupheka kukhona ukungalingani, abantu bexakwe ukungatholi imisebenzi, bexakwe ubugebengu, bexakwe ukuthi umnotho awukho ezandleni zabo. Konke lokho sikubona kuyinto ebalulekile ukuthi siqhubeke ukusebenzela umphakathi. Sawusebenzela kumphakathi kungakabi lula. Kusekhona isimo sengcindezelo, kusekhona ukulinyazwa, ukuboshwa nazo zonke izinto. Sisayoqhubeka-ke nokusebenzela umphakathi. Siyafisa ukusho ukuthi lapho umphakathi usithuma khona siyohlala sihlonipha ukuthi sibe khona. Engifisa ukudlula kubona-ke ukuthi